Awu, kumnandi lobutshwala ndoda. Ngiyawutshela. Awu bagayile laba bafazi. Tsheni qina ngempela bafazi. Khawumbani ba. Obamba lapha nsizwe bagayile ngempela. Awuze. Phuza kepha kungaminyi. Yangizwa. Aha. Ela umanje utshela qinile. Utsheni mdadewethu. Uthi la izanabo mfowethu. Nabuya. Awuzwa ke. Gayile lo mfazi tsheni qinile. Gayile impela ugayile. Unesandla impela lo mfazi. Kakhulu. Awu. Kumnandi lobutshwala ndoda. What? Mina lapha ntombi. Kawungitshela. Lo mfana ndinakabuyi yini? Chaza ukuthi akakabuyi umntwana. Kusobala ukuthi akazitholi izinkomo zokuthi. Soka lana. Akasile kuba ngaba ngumelusi wenkomo. Uyisidala esilima lo mfana wakho. Semncane bandla zokuthi. Usemncane? Habo. Mina ngisengangaye. Ngangikwenza konke. Wayengekho umuntu onosebenza nami. Uthakathiwe lo mfana wakho ngenxa yakho. Uthukuthelisa amadlozi okhokho bethu nesangoma. Ingenxa yakho ngoba ukhulumela uNkulunkulu wena. Kungenxa yakho lo mfana injena. Kungenxa yakho uthukuthelisa abaphakathi. Cha kunjalo zokuthi. Akunjalo neze. Wena uthembelela uNkulunkulu walamfundisi wengubo ezimnyama. Kholela kumadlozi. Uyangizwa ngithini kuwe? Mbulale Zubuza, mbulale phela. Cha kunjalo. Angikholelwa kuNkulunkulu weqiniso. Ngiqinisa ngikholelwa kuNkulunkulu emadlozini abamkhulu. Izwayo. Usukela ngifuna ukholelwe emadlozini. Angifuni ukukhuluma ngoNkulunkulu emzini wami. Wazi ukuzwa la uzwa kahle ngithini kuwena. Yangizwa. Akuphuze la. Lalela madoda, athini Zubuza. Asithukuthele, athi mbulale lo mfazi. Samba. Umfazi ngowami, awuzangithini? Seshile lo mfazi ukuthi akakholelwa kuNkulunkulu. Etutshela ngiphuze wena. Ngisizeni madlozi. Madlozi ababa omkhulu. Ngisizeni ngizithole lezi zinkomo. Yazi uzubuza unesibindi uzongibulala. Ngabo baba usaphela nje. Ngibe ngathi yokungqona. Ngisizeni madlozi. Ngisizeni madlozi kukhanya. Ngisizeni. Hawu. Lesidalwana lesi. Uye lo thutha amadlozi. None. Bamba la, bamba. Lambulala. Baleka Vusimuzi. Baleka ungasabuyi, baleka. Themela lo. Baleka Vusimuzi. Baleka ungasabuyi.
Look, asambe bo. Baleka Vusimuzi. Baleka Ngasibulala lesa sibhalwa mina ngasibulala. Ngiyala wena, ngiyala. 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 Oh, uNkulunkulu omkhulu, umfundisi. Fikela ingane yakho. Ngikhombe amanga ngathi angikholwa kuwe. Fikela ingane yami uhambe nayo. Kungendaba yakho wena mfazi uBusimuzi abalekile angizwa ngithini. Ngizakubulala namhlanje ayongizwa. Ngizakubulala. Ulungile Zukulu. Noma ungangibulala ngeke ngikuyekele. Bulala uVusimuzi. Ingane yami uVusimuzi. Yathelela wena. Ulungile Zukulu. Ngikutshelile ngathi angikholelwa mina emadlozini umfundisi. Ngikholelwa emadlozini obabamkhulu. Usathi, ha? Usayiphinda la ngisathi, ha? Amapigo, Rabengi andisa, Giagini nonke, Ineni kulayo, Giagusa sonke, Isipetela, Usale, Amapigo, Rabengi andisa, Giagini nonke, Ineni kulayo, Giagusa sonke, Isipetela. Emfundisi kuyashisa kodwa siyabona nje ungathi namuhla lizasinethela imvula. Ngalo mfundisi. Cishe ngasinethela imvula nani. Ngiyethemba ukuthi uzosithathela imoto. Ngiyadaba ukuhlupha ebusuku lesikhathi sebusuku Mvelasi. Cha mfundisi akukhathazile. Nayi mfundisi intambo bekukhathaza. Awuhambeke ubheke ukuthi ingeke idume manje. Uthi mama. Ngiyabonga Sawubona baba. Sawubona mama. Unjani? Khona mama sizweni. Ngikhona nani? Yebo mama. Kambe kanjani? Hambe kahle impela imoto yangihlupha mama. Wayesikipha impahla baba. Sawumuntu. Ngabe ngubani baba lo? Asishayise mama. Ngabe yakugula? Awu. Ushisa impela mama. Uyashisa. Asimkhulisa Uyagula. udokotela mama.
Ngiyakuzonda. Ngiyakuzonda Sibuza. Ngiyakuzonda. Kusobala ukuthi ubalekile. Kunjani dokotela? Kula kakhulu mfundisi. Kodwa ngizokubona uDominic Mthumbu. Fanele sithandaze kakhulu. Awu bantu. Ngiyamangala ukuthi ubani lo Sibuza uvuthi uzakhuluma ngaye. Ngeke sasa. Sami kusasothandwa kakhulu. Ngeke Sibuza. Ngeke. Ngiyakuzonda. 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 Ngeke. Isizeni. Ngiyacabanga ukuthi sifike eqopheni elikhulu lokugula. Fanele sithandaze ngendlela esingazange sithandaze ngayo. Ngizokubulala Msokuza. Ngizokubulala. Ngizokubulala Msokuza. Awu bantu. Weneni lo mphefumulo? Omdali. Iba nomusa usindise impilo yakhe. Msindise khona ngizakumshumayeza. Ngiyakunxusa Somani. Kusasa sobe sesazi. Ikuphi lapha? Kuhle mfana. Ngiyabangani bakho manje. Ngubani igama lakho mfana wami? Uvusumuzi. Lihle igama lakho mfana wami. Manje usungcono siyalulama. Ubukade ugula kakhulu. Kuphi kini? Ngisawa ubuyele ekhaya. Uzongibulala Msokuza. Lasilela mfana wami. Ngisawa. Vusimos, akuswelekile ukuphindela emzi ekhaya. Usuhlala nathi manje, ungene isikole kanye nezinye izingane. Kufanele uphumule mfana wami. Woza sana. Sawubona Vusimasi. Sawubona Vusimasi. Yes. Igama lami ngingumveli. Ubaba wami ngumfundisi. Usangikhumbula? Yebo, ngisakukhumbula. Usungcono manje. Yebo, sengingcono. Uyasithanda isikole? Ngiyathanda ukufunda. Bengithanda ukuthi sidlale sobabili. Sibe ngabangani uma isikhathi sikhona.
angikwazi ukudlala kahle hle. Umlenze wami uyisidalo. Abantu le kwelakithi bathi ngithakathiwe. Uthakathiwe? Cha, mina angikholwa. Baningi kabi abantu abayizidala. Yebo. Ngicabanga ukuthi ngithakathiwe. Bathi umame uthukuthelise abaphansi. Ukholwa kuNkulunkulu lo wabelungu. Imuphi lo? Lo nani engimkhonzayo. Abantu bakithi abakholwa kuNkulunkulu. Nami ngikholwa emadlozini. Awukholwa kuNkulunkulu wena? Yebo. Abantu bakithi bakholwa emadlozini. Kuyiphutha lo. Ngoba uNkulunkulu wabo bonke abantu. Into yashiwa abelungu. Cha, munye uNkulunkulu wabo bonke abantu ngempela kusini. Ukwazi kanjani lokho? Kulotshiwe eBhayibhelini. Nobaba usho njalo. Ngiyakwazi. Yini yona leyo Bhayibheli? Incwadi kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Awukwazi lokho wena? Ngizokwazi kanjani? Angikwazi ukufunda. Kuyiqiniso lokho. Uzawuthi uma sowufundile ngokunike iBhayibheli uzibonele ukuthi uNkulunkulu uthini. Impela. Impela. Ngiyathanda ukufunda. Kodwa ngiyasaba. Uzongibulala uzukuza. Uzukuza? Ubani lo? Ubaba omncane. Kodwa manje ugane umama. Unolaka kabi. Nihlalaphi? Kude kabi. Kodwa mase ngilapha angisazi. Ngizothi ngelinye ilanga ngibuyele khona. Ngifike ngimbulale uzukuza. Ngiyamzonda. Kuyisono lokho. iBhayibheli lithi ungabulali. Kodwa abantu bayabulalana nje. Kodwa kuwe akulunganga. Yebo sawubona mfundisi. Sawubona thisha. Njani? Siphile singazweni nathi. Sikhona. Lo mfana wakho uvusa uhlakaniphe kahle kakhulu. Uyakwazi ukufunda ngendlela ekhanyayo. Ngiyathemba uzokwazi ukuzifundela emva kwesikhathi. Ngiyathokoza thisha. Uma nje engasakwazi ukufunda. Ngifuna ukuthi ngumsiza akwazi ukufunda ngeBhayibheli nangoJesu. Ngiqiniso kuba umdalo uyazi into ayenzayo. Nami ngisho njalo mfundisi. Ngiyadabuka nje ukuthi ngibona akathandi ukudlala kahle nabanye abantwana. Nokho ngiyabona ukuthi abanye abantwana bayamhleka ngenxa yonyawo lwakhe olungaphilanga kahle. Kubuhlungu lokho. Kodwa ingane zenze njalo. Ngenhlanhla yena noViki bangamagana abakhulu. uViki uthe ufisa ukumnika iBhayibheli uma esekwazi ukufunda. Kuyiso elihle lelo mfundisi. Kodwa indawo yakubo ikude kangakanani? Ikude le ehlanzeni. Bengithi izolo besamba sobabili mhlazana ngiyofuna umakheneke ebusuku. Cha. Kodwa ngiyazi ukuthi abantu bala kule ndawo basekude enkolo kaJesu. Bengifisa ngelinye ilanga ngeke ngiye
ngiyobashumayeza. Kodwa angeke ngihambe noVusumuzi. Ngizomshiya lapho akwazi ukufunda, akholwe kuJesu. Yebo mfundisi, ngiyabona impela nami ukuthi umuntu ufanele ukufundiswa ngoNkulunkulu oqobo. uNkulunkulu onamandla, vikela ingane yami. Nami uqobo ungivikele. Uzukuza ufuna ukungibulala ngoba ngumfazi wesibili. Ngangivele ngingafuni ukuba umfazi wesibili. uNkulunkulu wami, ngisize. Butshwana. Angibenzanga. Akubenzanga? Kanti umthetho wakho yini la mfazini? Uyazi ngomthetho befuneka ngikubulele. Ngoba ngiyazi into oyihleleleyo lapha. Uzalo Vusumuzi izidalwa zonke lezi zinto uzontshena ngoNkulunkulu wakho. Ngiyangidina wena. Ngizakubulala impela. Wesibongi, ngitshwala la. Ngiyakutshela. Ngithi kuwe, uma ungazimiseli ngizakubulala la. Sengikhathele nguwe. Uyangidina manje angisafuni ukuzwa lutho ngawe mfazini. Ngiyakutshela. Konke engikufunayo akunakho la wena. Ngitshena konke. Yabo. Awubulala ngiyakutshela. Sawona Vusumuzi. Yebo. Uhlale wedwa kwenze njani na? Ngithe ngihlale lapha phansi ngifunde. Abanye badlala ibhola. Kwaze kwakuphi lokho man? Uyazi ukuthi ngabe nawe uyodlala nabo? Angikwazi ukuyodlala ngoba umlenze wami akulunganga kahle. Ubaba uthishela uthe kubaba wena usuyakwazi ukufunda? Yebo. Funda. Wazakhe sihambe sekhaya ngokunike iBhayibheli. iBhayibheli? Ewe. Kwaba kuhle ke lo. Sawona mama. Kutika. Sanibonani bafana bami. Kunjani mama? Ngikhona njani na? Vusumuzi. Kunjani futhi? Khona na. Nesifundo sibandayo lana. Ngethemba ngajabula mfana wami kusithola. Yeah. Angitshela kodwa izinto zihamba kahle. Zihamba kahle, singakwazi ukufunda. Novika senisathengile iBhayibheli naye. Usalilandile. Ngiyathemba ukuthi uzolifunda la. Ungalifunda? Ngizolifunda. Abantu leyo phela kithi abanawo amaBhayibheli. Ngiyabona Vusumuzi. Ungabonga uNkulunkulu wasithuma mina kanye nomfundisi ukuba sibe lapha ngoba abazi ukuthi isingane sithathu kwaZulu esindaleni asikwazi ukufunda iBhayibheli. Umama ukholwa kuNkulunkulu kodwa uzukuza uthi mina ngithakathile. Awuthakathiwe mfana wami Vusumuzi. Ngizole ingane zabamhlophe nazo siyisizidalwa. Umama ukholwa kuNkulunkulu njengoba ngishilo. Umfundisi uye wafika le ekhaya wazobatshela ngoNkulunkulu oqobo. Kwanini? Sokudala. Kade ngisasemncane leso sikhathi. Nalike iBhayibheli Vusumuzi. Ngiyabona Vika. Nawe futhi sisandayo bafana bami. Uma-ke Vusumuzi ungaqondisisi kahle ngeBhayibheli leli, woza kimi noma kumfundisi sochazela ngeBhayibheli. Hambani bafana bami nophuza ngaphandle isiphuzo senu. Njalo Hambani bafana bami nophuza. Oh
ulokhu ufunda iBhayibheli kuSimuzi. Uma ufunda ngeBhayibheli ufunda ngendodana kaNkulunkulu uJesu. iBhayibheli lithi uma singaphenduki sikholwe sizoba izingane zikaSathane. Uzukuza umeyideni awubheke ukuthi unonya kanjani. Kodwa iBhayibheli lithi umuntu angabulali. Kade ngifuna ukumbulala uZukuza. Manje angazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Cha Vusimuzi, uma umuntu ekholwa kuNkulunkulu akavele nje abulale omunye. Yebo ngikufundile lokho. Kodwa angiqondisisi. Usho ukuthi ngenzi lutho. uNkulunkulu uthi yena uyosiphendulela. Uyakhumbula ngenkathi uJesu elenga esiphambanweni? Akazange baqalekise labo ambethelayo, kepha wabakhulekela. Cha, angikufundanga lokho. Letha lapha iBhayibheli lakho ngikuvele isahluko. Nako. KuLuka isahluko sama-23 verse 34 uJesu uthi, Baba baxolele abakwazi lokhu abakwenzayo. Awunyamdabukela uJesu ngokuba walenga esiphambanweni ukuze sithethelwe izono zethu. Abantu bamzwisa ubuhlungu, bambhinqa, bamkhafulela, kodwa wabakhulekela. Uma sizingane zikaNkulunkulu ngempela kufanele senze njalo. Kufanele sibathandazele abasiphatha kahle. Usho ukuthi ngithandazele uZukuza nkosikazi? Yebo Vusimuzi. Khumbula uJesu wafela izono zethu esiphambanweni. Uma simamukela siba ngabantwana bakaNkulunkulu. Wena uyingane yakhe na nkosikazi? Yebo ngingiyo. Novika kanye nomfundisi? Yebo bonke bayizingane zakhe. Ngabe abezanga lapha ukuba abanalo uthando lukaNkulunkulu. Ucabanga ukuthi babengasuka lena emadolobheni abo lapho khona izinto ezinhle bese lapha? Uma ngabe babengathunywanga nguJesu, ngabe abezanga lapha emaplazini. Ngabe asazi lutho ngezindaba zombuso wezulu. Jesu. Angazi ukuthi ngizothandaza kanjani. Angazi ukuthandaza. uNkulunkulu wami. uNkulunkulu wami mfundisi. Ngithandazela uZukuza noNtombi. Ngiyabonga baba. Abo. Amen. Dlozi lamadlozi sinika amandla manje ukuthi sichaze kahle into lena evelile ekhaya. Sibakhombisa ukuthi intelezi zihambe kahle kuseni. Abe. Lapha. Hawu. Thakathi khona la ekhaya. Sawubona Mngoma. Bengicela ukukhuluma nawe Mngoma. Yebo. Isikhalo sakho yini? uZukuza uyagula Mngoma. Angazi ukuthi ngabe sizathu uthethe isifiso angazi sizandaba yini. Kufanele ngibhule. Ngikhulume nabaphansi. Sheshe khuluma Mngoma. Angazazi uZukuza. Muza ukungijaha. Ngizokhuluma. Dlozi lamadlozi ngiyabona ukuthi ikhona inkinga la endlini. Umkhonyovu lona osihluphayo kufanele siubone ukuthi kwenziwa njani.
Abe, ngishilo. Hayi. Yini? Amadlozi awafuni ukukhuluma. Kufuneka inkomo. Ngizokhokha. Ngithethe amadlozi athini? Amadlozi athi yilo wayamfazi. Kufanele ukuba usebulewe. Ukholwa kuNkulunkulu wezizwe. Amadlozi athukuthele kabi ngoba kuze kube manje asikambulali. Ngishilo. Funeka afe. Uye umphehlo lenkinga. Ngimtshelile usukuza. Amadlozi athukuthele. Athukuthele. Athukuthele kabi. Kufanele afe. Kufanele afe uNtombi. Ngabe lobusuku amadlozi asho njalo. Athukuthele kabi. Yebo funeka afe. Ngihamba manje ngitshela abantu. Wabakithi! Wasani nonke lapha bo! Wayisakhamuzi wasani nonke lapha! Ngibuya sangomeni wonke sangoma sithini bo! Wasani nonke bo samkhamuzi! Wabakithi! Wasani nonke lapha bo! Khona itshali sangoma sithini! Sithi sangoma uNtombi funeka abulawe! Ngoba uNtombi uthukuthelisa amadlozi! Uyena othwethe kule ndawo! uNtombi! Amapigo, Rabengi andisa, Gini nonke, Ineni kulayo, Gia kuzazonke, Isipetela, Usale, Amapigo, Rabengi andisa, Gia gini nonke, Ineni kulayo, Gia kuzazonke, Isipetela.
uNkulunkulu somandla. Ngisize. Yebo baba. Samba Sangijabule ngempela ukuba nani Vusimuzi. Jabule thina mama. Bakuhle. Vusimuzi, uqinisile mawuthi usafisa ukuhamba la? Awusasabi lutho? cha baba umfundisi angisesazi sengiyingane kaNkulunkulu sekufanele ngihambe ngiye kwelakithi ngifike ngibatshele ngezindaba zenkolo umama noZukuza kufanele ukuthi bazi ukuthi uJesu wafela izono zethu. Kuyamangalisa Vusimuzi. Ngizonithandazela. Yebo, uSomandla usindisela ukuba siqhube phambili leli vangeli. Ngiyafisa ukuhamba kunye nani. Kodwa manje nginomsebenzi esibhedlela. Esifisi ukuhamba nawo. Kodwa thina simele imisebenzi eminingi okufanele siyenze emagqikasini. Kufanele sifake izwi lapha. Kufanele futhi sithandazele impela. Ngiyonithandazela baba mfundisi. Kodwa anoqaphela. Ungaphatheki kabi mama. Ngiyajabula nami ngoba izikolo zivaliwe. Nalo ithuba lokuhamba nabo. Waze Vusimuzi singene lapha emuva thina. Vele lisaqala Zika. Wabanjani lo mfana? Vusimuzi nayi incwadi yakho. Ngizofunda. Baba mfundisi nihamba kahle. Hamba sizaphuma. Hamba kahle Zika. Hamba kahle bafana bami. Hamba kahle. Sabo. Umfundisi sethemba ukuthi inkosi izongihola. Ngisawuhamba kahle kuko konke. Sabona baba. Hamba kahle. Sengathi inkosi awuhe ingaba nami lonke mina nikulayo Iningi labantu bakithi alifuni ukumamela Vusimuzi. Izinhliziyo zabo zilikhulu. Yebo abantu bakithi besaba amazwi besaba nokukholwa kuNkulunkulu. Kanti iningi labo alikwazi ukufunda linjalo nje. Akusizi ngalutho ukubanika izincwadi lezi. Yebo kulukhuni ngempela kufuneka sikuthandaze uNkulunkulu ukuthi athambise inhliziyo zabo. Kusekude kangakanani kini na? Kusekude kabi kusekude. Ngempela usesabi lutho Vusimuzi. Lutho nje. Kancane nje uzuza unonya. Yebo. Sinelani lapha? Yaphumula manje. Siyaphumula. Iza. Wozani bafana. Sisolana lapha namhlanje bafana. Viki, basumlele, soba sinyama, kuze nekofi. Yenza njalo bafana. Asange sitheze inkosi. Mina ngizokhetha ezindlini zakho. Angeke. Angeke mina hayi. Yenza njalo bafana. Não sou tão excelente. Sou antes de lá. Ucabangani kangaka Vusimuzi?
Cabanga ngomama wami. Sekuyisikhathi eside ngasuka ekhaya. Angazi ukuthi usaphila yini. Kahle bo. Siza kuzwa kusasa. Yebo. Sokuzwa kusasa. Hawu. Mfundisi. Hawu ngiyabonga. Ngiyabonga uNkulunkulu onamandla. Mfundisi, ngiyacela. Ngisize. Mfundisi, mfundisi. Molo. Hawu. Usimuzi. Mama. Mntana. Mama. Usaphila kahle Usimuzi. Usaphila kahle mntana. Ngiyaphila mama. Nami sengikholwa kuNkulunkulu weqobo. Ngizohamba ngiyotshela uZukuza nabanye ngoJesu. UZukuza ugula kabi. Wonke umuntu lena ekhaya ufuna ukungibulala. Ngiyacabanga ukuthi isangoma sithe yimina engenze uZukuza ukuthi agule. Singenze njani mfundisi uma izinto sezinje? Ntombi, uNkulunkulu umkhulu. Kawubheka ukuhlanzeka nakho kade wayigcina. Akusho ukuthi lenhloso ngoZukuza. Uthi uphethwe yini? Udliwa yisisu. Kanti nekhanda alizibekile phansi. Ngesaba angasagoduke noma yinini. Kusho ukuthi kufanele siphuthume kuseni. Kufanele simsize. Nginemithi eminingi evenini yami. Hawu mfundisi. Ngesaba angeke mina ngibuyele khona. Bazongibulala. Cha, kulungile ntombi. Sizokushiya ngasemzini esekhaya kini. Sihambe sibani. Awufuni ukusala nonyoko Vusimuzi? Cha mfundisi, ngifuna ukubuyela khona. Ngifuna ukumtshela ngoJesu owasifela. uNkulunkulu onamandla uzohamba nathi. Kulungile Vusimuzi. Khawume kancane. Unyoko usekhathele. Khanipheni ukudla. Uzolala kuwe kwelinye icala. Kusasa intatha kuso somthatha simuse kule mizi. Thina-ke sobane bese siphuthuma uZukuza siyophephisa impilo yakhe. Usimuzi. Ave ngijabula ngoba nawe usukholwa kuNkulunkulu weqobo. Ngaleli yalanga mzukwane ubaleka ngawa phansi ngedolo. Nganxusa kusomandla ukuthi akusindise kuzo zonke izingozi. Ukwenzile lokho ngoba nakho siyabonana. Yebo mkhulu unamandla. UNkulunkulu woNkulunkulu. Ngilincwadi eyingcwele iBhayibheli. Singiyakwazi ukuzifundela. Umfundisi wangithatha wangisa esikolweni ngafunda khona. Kwazi kwakuhle lokho mntanami. Kuhle kakhulu. Uyongifundela nami lencwadi ngelinye ilanga na? Yebo mama, ngizokufundela. Kungcono manje kufanele uhambe uyolala. Kusasa uzohamba ibanga elide. Kufanele ngilale. Ngoba kusasa ngizobonana ubuso nobuso noZukuza. uNkulunkulu unamandla, uzomlonda ngiyazi. Imoto soyishiya lapha. Bese sihamba ngezinyawo. Ukuphi ekhakile Vusimuzi? Kuleziya zinkalo baba umfundisi. Uma sifika kulela gquma sabe sesibona ekhaya. Kulungile. Sizane sithole zonke izinto. Ngizelinde. Ayisekude bafana. Sozohamba kakhulu impela. Nelanga liyashisa. Yinde le ndlela ba. Yinde impela bafana ba. Nelanga liyashisa. Sisimpela. Hayi. Yinde. Ngibona sesisondele ekhaya. Singeke sifike namanje. Sesiyofika. Ngoba uthi naye nentaba inyawo likhathana impethu.
amaphiko ngabe ngiyandisa ngiyekini nonke ninenikhulayo ngiyekuza zonke isibhedlela usale Ya ekhaya baba umfundi. Sisifike. Lapha ya. Hawu, sesifikile impela. Asiphakamiseni inyoka bafana. Uyagula uzokuza. Isangoma sithi amadlozi athuthele. Ngoba kuhamba untombi. Abe. Ngempela. Sambali, napa bantu. Ini. Bakhe. Asambeni. sengathi inkosi awuhe ingaba nami. Hawu. Yilesa sidalwa. Uvusumusi. Ubheka umlenzana. Ubona ubatshelile. Uthi uzofuna umbulala. Hawu, mayizobulala thina. Hawu madoda. Oh, bangasukuzi, siyakhulela. Sizengoxola kulo muzi. Sizwile ukuthi khona ongaphathekile kahle. Sizomsiza amakhathakhatha wethu. Imina uvusumuzi. Sizwile ukuthi uzukuzi uyakhula. Manje sizokuthi sizomnceda, usangikhumbuli. Wathi bese ngoxolo. Kepha angiboni. Bazosikhohlisa. Bazi kanjani ukuthi uzukuza uyagula? Futhi amadlozi athukuthele. Wathi singabavumeli bangene la nto. Imina uvusumuzi. Size lapha sizwe ukuthi uzukuza uyakhula. Manje size ukuzomnceda. Awusangikhumbuli. Oba kwethu. Nginezindaba nozukuza. Ngicela nisivumele singene. Ngifisa ukukhuluma naye. Kuwenxa yakho, sidalwa thini? Uzukuza khula njena. Uzothukuthela amadlozi futhi. Lungile sondela. La ngaphinde bakhona vela la ekhaya. Sakubulala. Kwangathi inkosi ingihamba nathi. Wozani bafana, uzohamba phambili. Lalani nonke. uNkulunkulu umdwala wazo zonke izinto. Usithumile sokhuluma nani nozukuza. Ngamphilisa. Cha, ngeke simphilise. Kodwa uNkulunkulu uye ozomphilisa. Ume la, Viki. Oh uNkulunkulu onamandla baba lo lesizwe sakho lomfana ukuze alulame inkosi ukuze nakusasa bazokwazi ukudumisa baba egama lenkosi uJesu Kristu inkosi yethu amen Amen. Sanibonani. Yebo. Igama lami nginguvile. Ubabami ngimfundile. Ngiyakwazi mina ukufunda iBhayibheli. Anifuni nginifundele. Siyafunda. Niyamthanda uNkulunkulu nini? Siyamthanda. Yebo. Mina igama lami nginguvika ngihlala le eMbongo. Hawu mina sishishisa ngala uyagula impela lo muntu Sinemithi lapha. Kodwa angiboni ukuthi izomnceda. Bese mthisela nomzana uyagula impela lo muntu lo Wona yini mina? uyagula mnumzana mangonjani mangasikhamusa esibhedlela
Uzokufa lo muntu mzala. Ufuna umbulala? Cha, ngeke zazinesimlo. Awunike ithuba mnumzana ukuthi aphile umuntu mnumzana. Ngalala esibhedlela lapha. Banginika uncedo. Angikwazi lokho mina. Cha, sombuyisa. Themba thina. Sombuyisa impela. Bazonginika Cabanga uncedo ingqondo, lapha. mzala. Bazombona akucabangi. Cabanga, Uyahamba lo muntu. Cabanga mnumzana. Siyakuncenga, cabanga. Cha kulungile nganisiza. Awu siyabonga. Sizene simncede. Ini haugele sengathi nokufa akuhe kungadla kuzishiyele kubantu bantu benkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vika, dokotela. Sawubona mama. Cha mama, sokuphinde sikhulume ngesikhathi lo. Kufanele bekhula lapha. Nona? Mama kabusimuzi. Oh, ngiyajabula ukubona nkosikazi. Yazi Hawu, bablo dokotela. Unesindile. Ngizothini ngapha lo muntu? Awufuna nathanda uNkulunkulu. Nathanda kakhulu impela. Sihambeni kahle. Lekelelani Hawu, sizeni bani? Ngani taphefumula? Yebo. Awu, size bo. Sithandaze mama. Lesikhuleke. Yebo mama. Ngiyefunga lengane. Gula kabi mfundisi. Kuzofanele ahlinzwe ngokusheshsha. Shothi likhona ithuba lokuthi ngalo lami. Siyathandaza kunjalo. Sithandaza impela dokotela. Yebo mfundisi. Kodwa ngoNkulunkulu ngeze sahlula lutho. Yebo mfundisi. Yebo dokotela. Kusobala ukuthi sebamhlinza manje. Akufanele afe Vika. Angingamtsheli ngoJesu. Sonke lesikhathi ube egula. Kathi ngifuna ukumtshela evenini kodwa ngambona ehema ngenxa yokugula. Odokotela abahlakaniphile bazamsiza singalahli ithemba. Yebo. Kufanele sithenge. Bazamsiza. Stopping. Swap. Swap. Stopping.
4-6. 4-6. Swap. Forceps system. Forceps. Swap. Ngakhathazeki. Uyaphila. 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 Oh, sathokoza kakhulu ukuhlala. Kambe kahle konke. Kambe kahle konke. Kambe kahle. Sawubona ba. Sakubona wesidalwa nje. Yimina ba. Pho, wenzani la? Ngifundela ukuba umfundisi. Ngoba nami sengikholwa kuNkulunkulu, lona owenze ukuthi ngukulethe lapha uzothola impilo. SinguNkulunkulu wakho lo ngiphilisileyo. Philisa ngamadlozi. Khaba, ungabuza noSambala. Izangoma zakhe zathi azikwazi ukukusiza. Manje uNkulunkulu wasithumela ukuthi sikuthathe sikulethe lapha uzothola uncedo. Angikholwa lokho sidalwa nje. Iqiniso lelo baba. Lesikhathi ngisuka lapha ekhaya. Ngiyena ngophezulu. Angisuka lapha ekhaya ngakuzona. Ngoba wangicosha baba. Manje ngathi ase ngibuye lapha ngizokubulala. Kodwa uNkulunkulu ophezulu uye wanginceda ngaphenduka. Awu, dala ndini. Yamangalisa le nkulumo yakho. Nojesu ukhuluma ngayo ubani ka? Indodana kaNkulunkulu eyabethelelwa esiphambanweni ukuthi iphathelelwe izono zethu. Ukwazi kanjani lokho? Ngifunda eBhayibhelini. Le Bible ukhuluma ngayiphi kanti? Le Bible ngayithatha kumfana kamfundisi. Lo mfundisi lo owenza la kwaZulu ukuzofundisa abantu ngelizwi likaNkulunkulu. Wafundisa no Ntombi ngeBhayibheli. Hamba uyebiza lo mfundisi. Yebo baba. Amapigo ngabengi yandisa ngiyakini nonke. Mngoma. Ngifuna isizathu Mngoma. Umfundisi akamlethanga uZuze kuze kube manje. Ngesaba ngathi khona konakele.
ufuna isizathu habe usuphuzile samba ngizokunika-ke isizathu bathukuthelise amadlozi bawathukuthelise kabi lalela nje akhuluma ngolaka olunjani obheka anilaleli nini nihambise uzukuza nomfundisi manje usefile asimina mngoma mina ngathi angahambi kodwa wena uvumile ukuthi bahamba yebo angithi amadlozi athukuthelekayo bazobhubhisa yonke imizi yenu umbani uzoshisa konke okwenu umfundisi wathi uzamletha namhla uzukuza akamletha kade benikhohliwe nanti ilanga seliyashona manje baphike manje yena uzukuza uphi amadlozi asiflathele bazoziphindisela ngoswazi olumangalisayo uzukuza usefile senze njani mngoma senze njani amadlozi afuna inhlawulo enkulu kufanele sikhokhe hamba umbiza zonke izakhamuzi ngihamba mngoma ngihamba khona manje madoda wozani nonke sangoma sithi uzukuza ufile bo wozani nonke sangoma sithi uzukuza ufile izigili ngone azipheli amathambo angikhasela okunye kungabe mhlolo muni lona sowubona lapha ekhaya hawu nimikhonyovu pho hawu omngoma izani ngizontshela isimo amadlozi athukuthele ibanga into emangazayo athi kufanele ube nenhlawulo nizwe kahle kufanele ube nenhlawulo enkulu nizwile athi amadlozi kufanele sihlawule isimo sezinto ngendlela zikhona but sihlawule inhlawulo enkulu nikizwa kahle kufanele sihlawule ngalezinto evelela ekhaya nikuzwa kahle uzwile bathi inhlawulo kufanele enkulu asho njalo amadoda nikuzwa kahle athuthele kabi kufanele ube nenhlawulo nikuzwa kahle enkulu yebo amadlozi afuna inhlawulo enkulu ungizwa kahle nangumuntu uzukuza ufile mngoma hayi akuyena uzukuza amadlozi athi awufile angeke angilahle amadlozi angeke nakube uphile uzobula yimi lona umngoma Yini uzukuza sengifikile wozani bo wozani ngekeni philile yini uzukuza sengifikile wozani la ngifikile manje bakithi ngibuyile nangibona nani ngiphilile uNkulunkulu kamfundisi ungisindisile isangoma lesi siqamba amanga izinto zamadlozi azikho ningakholelwa kuzona neze ngeke kwenzekale lokho mina umngoma uzobulela yimi amadlozi ngeke angilahle ungizwile kahle bakithi ngibuyile ngiphiliswe nguNkulunkulu angiqambi manga nguNkulunkulu ongiphilisileyo umdali wezinto zonke emhlabeni uqamba manga kanti ngikhuluma namadlozi manje angitshelile ukuthi ufile akwazi ukungilahla mina akekho uNkulunkulu akekho imeleni la ngisawukhuluma nezangoma amadlozi athukuthele kabi azonidevisa uNkulunkulu akekho nizokufa angiwesaba amadlozi indodana kaNkulunkulu inamandla andlula amadlozi unamanga lalelani mina lalelani engizanitshela kona angiqambi manga uNkulunkulu woqobo akafuni silale lamadlozi isikhathi eside nizofa akekho uNkulunkulu
isangoma sifile. uNkulunkulu umjezisile. Munye kuphela uNkulunkulu, umdali nezulu nomhlaba.